uJesu Kristu inkosi Baba enyakeni omusha ngibingelela umndeni wakababa uNsibande, ubaba nomama, nebandla lasekhaya leZwi, nebandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithanda nje ukubonga uNkulunkulu ngokuthi ngigcine kuze kube kulo nyaka ngisekhona ngisaphila. Kuningi kuyenzeka empilweni yami. Kwesinye isikhathi ubone ukuthi usathane uyalinga kodwa ngigcine ngiphumelelile. Ngibonga nje ukuba sekhaya leZwi, ngiyabona ukuthi ngivikelekile bangikhona. Ngicansi day 2 singenile emkhosini. Angazi noma kwakuwumbono noma kwakuyiphupho kodwa ngathi ngangalele. Ngizwa nje engathi kunomoya emadlebeni. Loyo moya masufuna ukuthula kancane ngivele ngizwe nje abantu basekhaya behlangene bekhuluma ngegama lami, bekhuluma okungekuhle nje. Kwathi khona lapho ngathi mangivusa ikhanda ngibona into engathi imfishane laphansi ingibozile, ngikhululeke ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiphaphame khona lapho, ngangazi noma ngiyaphupha noma ngikwenzakalani nje. Kuningi Baba Nkosi yami, ngiyabona ukuthi ukuba sekhaya leZwi kungivikelile. Kuningi engabe kuyenzeka kumina, kuneqolo nje lingiphethe since ngaqala umkhosi. Kunzima lingiphethe, ngiyakhuleka. Ngiyabona ukuthi usathane uyahlasela, ufuna nje ukuthi ngiphume kulo mkhosi ngoba lingenza ngibe weak, lingenza ngikhathale. Kodwa nje angeke ngiphume, angifuni ukumjabulisa usathane. Soze ngiwuqede nje umkhosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wasekhaya leZwi ukuthi ukhona. Cela uNkulunkulu akubusise Baba ngokuvuma ukusisiza, ngokuvuma ukusifundisa ukuthi sikhuleke masisey'nkingeni. Kuningi sesiyakwazi ngenxa yakho Baba Nkosi yami. uNkulunkulu akubusise, akwandisele iy'nsuku, akuphilise ukuthi nabangakangeni ekhaya leZwi bangene babone, bezwe ukuthi ngampela uNkulunkulu ukhona futhi uyaphendula uma ukhuleka. Ngiyabonga nje uNkulunkulu akubusise Baba, wena nomndeni wakho ekhaya leZwi, uJesu Kristu. Ngibonge nanokuthi umntana usitholile isikole njengoba ngangicelile, ngangikhuleka ukuthi ngicela sithole, usitholile. Cela nje uNkulunkulu angiphe amandla ukuthi ngikwazi ukumfundisa aze aqede. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama. Ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni nami ngiyasibongela kuNkulunkulu ukuthi ungivusile, khulekela ukwenza kahle. Nginobufakazi-ke Baba, ngelinye lamalanga ngisemakhaya njengoba kade kungamaholidi. Ngithanda ukuthi ngivuke ekuseni ngiyofakaza erenki ngoJesu Kristu inkosi. Hhayi, kwenzekile-ke ngayofakaza okuthe okwesine sengizogcina. Ngifakaza kwaqhamuka nje omunye ubhodi, ngiyacabanga ukuthi uko-35 years. Engizwa ngifakaza wadlula, wangifumbathisa i-200 rand. Engifumbathisa le 200 rand kuye kwayimangaza impilo yami ngoba ngiseza endleleni kunomunye umuzi wabanye abazalwane esikhonza nabo, kwashona ugogo wakhona. Ngisemsebenzini-ke eGoli. Enhlizweni yami ngithi hawu, sengizohamba labantwana bashiwa ugogo wabo ngasababonanga. Ngiyacabanga ukuthi kambe Nkosi yami mangiyakhona ngizobaphathelani. Hey, kanti uJehova uyayibona inhliziyo yami, uyakubona ukufisa kwami. Nango-ke sengikhangeza i-200 rand. So ngiyamuphakamisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyamuphakamisa kakhulu.
ngithi impela uJesu Kristu uyinkosi. Kanti-ke nayizolo mangibuya eklinikhi ukolanda amaphilisi sacishe sangena engozini, imoto nje emnyama yeGolf yangena phambi kwethu. Hayi, uNkulunkulu emhle welula isandla. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi babe, uJesu Kristu inkosi babe. Ngiyabingelela babe namake nebazalwane bonke ekhaya leZwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngaphakamisa amandla uNkulunkulu babe. Angikwathi la kwentile uNkulunkulu nala ngendlela kona ukuthi kanti mina ungithanza kanje. Ngiyamangala nje babe nangibuka konke la ngendele kona. Ngiyathi babe ukuthi uNkulunkulu ukusebenzisile empilweni yami, not only spiritually but even physically babe. Ngithi khansa nginababe nginamake kini. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu babe kuleni ngendele kona. Phamisa amandla uNkulunkulu nje babe ukuthi maye uNkulunkulu akachubeka anibusise babe. Sithe noma ngikhuluma nje insaba yami yasemsebentini babe, uNkulunkulu wakusebenzisa ngendlela la kusebenzise ngayo. Ngilapha ukubonga nje kakhulu uNkulunkulu babe la kwentile. Babe ngiphindze ngibonge, hey uNkulunkulu uchubeka simangalise. Kunalomnye njena uyangi-WhatsAppela uthi kimi isinjani simo ngalapho. Emanti akukhonile nikubhadala emanti. Hey. Ngihleke mina ngithi hey mina ngisafuna lokupheka ukutiteka leti moto yami leti tasemsebentini. Avele nje athi let's meter number. Hey ngibona uNkulunkulu babe, umuntu ungamsukeli abe nguye. Hey ngibona nje uNkulunkulu. Kungisitile kuba sekhaya leZwi babe. Kungisite kakhulu. Ngangikhanza ngingumuntu lobe ukhanza kusihamba uyaboleka imali boshaya ilokhu babe. Kepha ngayikhumbula le nshumayelo ngabona ngayilalela kwakungijani bekule kubo beginning of the year noma end of the year 2022 yini sengikhohliwe la solo ngayilalela leyo nshumayelo babe ngathi no more, ngathi yayi 2022 le nshumayelo nangapho sisi ngathi sengidawubuka uNkulunkulu, sengidawuthemba uNkulunkulu babe. Uchubekile uNkulunkulu wathembeka. Siyamethemba kuto tonke izinto lesenza kito. Ngisho ngathi bazalwane bebangabuke bengathatha emehlo abo babhekise kuNkulunkulu babe. uJesu Kristu inkosi babe. Jesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ubaba umpostoli Ntsibande noma Mtsibande kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela nabazalwane bonke basekhaya leZwi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngithanda nje ukudlulisa ubufakazi bokumbonga uNkulunkulu. Ngisalalele izwi, ngilalela imfundiso ubaba umpostoli efundisa. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ukuthi ezicelweni zami nje ngisambonga uNkulunkulu ukuthi kulama prayer request wonke eswaniyeziwe ma prayer points kulokho engi-edile. Ngiyambonga uNkulunkulu engisiza kukho konke. Ngisalalele nje ukuthi nami bekunaleso sifiso ukuthi inkosi iguqule eyami intando, uguqule ubumina ungi-own. Ngivume ukuthi ngi-ownwe nguwena bese mina ngiba ngumntwana wakho, ube ngubaba wami, ungilawula. Ngiyambonga nje uNkulunkulu engicontrola ngendlela emangalisayo. Besisemngcwabeni sihambe ngeFriday sayofika ngo-5:25 ekuseni semngcwabeni owodwa useZimbabwe. Ngimbuka uNkulunkulu ehamba nathi endleleni esithwala. Zikhona izingozi kodwa uNkulunkulu waba nathi. Ekhona ama-traffic cop emgaqweni. Bengilokho nginje uJesu Kristu inkosi kuthi lapho bekumele kungadluleki khona kodwa uNkulunkulu bengibona sidlulisa thina singazange sidize ngoba bengikumkhule kwami inkosi siyamelana nomoya wokudiza ngoba akuveli kuwe ukuthi kumele sidize ukuze sidlule. Ngambuka uNkulunkulu edlula nathi ebhoda, ngambuka uNkulunkulu ehamba nathi endleleni yonke. Ngibonga ke ukuthi ingenza isinqumo bazalwane noNkulunkulu ukuthi inkosi angeke ngikuphoxe
noma usathane ngangidabisela ngantoni na, kodwa ngeke ngisuke kuwe. Kusakhulunywa ngokuguqulwa kwengqondo. Eyi, bangcwele, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uguqule konke, wangiguqula ubumina. Sisekulo mkhosi, ngibonga ukuthi uguqule ubumina. Bekwe konke kudekiwe, kodwa inhliziyo yami ayizange kubone konke ukuthi kukhona, ayizange ihalele ngisho, kodwa ayizange ngilambe bangcwele, ngoba ngenze isinqumo noNkulunkulu ukuthi angizumphoxa. Ngifuna ukumphoxa usathane onga-expecta ukuthi ngizodla. Ngahamba ngiphuza amanzi, ngiphuza nje ijuice, futhi nakhona flavored water, ngaze ngabuya bazingcwele. Ngimthandaza uNkulunkulu, wangilondoloza ngalawo mazwi nje enhlizweni yami. Ngiyambonga ubaba umpostoli osifundisa konke, bazalwane, eqhutshwa umoya oyingcwele, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa kutata uNtsibande nomama egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. NdiseKapa, ndizobulela uYesu ngoba bendifumene umsebenzi, ndiyitishara, ndikwi-contract. I-contract yami iphela ngoDisemba. Bekumele i-contract yami iyarinyuwisha. In fact, ndiyakhonvethelwa to permanent. Endaweni yoba ndikhonvethelwe to permanent, kwahlalwa phantsi i-meeting sisigqeba sesikolo SGB, kwavunyelwana ukuba singootishara abayi-2 nam, igama lam lilapho, siza-extendelwa to March i-contract. Then emva koMarch sibe sesikhonvethwa to permanent. Kodwa xa ndiyophangela Monday, ndiyesikolweni Monday ndiyophangela, utishara omkhulu wasesikolweni wandibiza wabe sesithi mandihambe. Lo omnye umisi yena washiyeka esikolweni ephangela. Aba kwakuthiwa thina sobabini siza kukhonvethelwa. Mna kwathiwa mandihambe, ndawuva uba ndawubizwa na. Ndizobulela uYesu ngoba ndiyayazi uzandibuyisela emsebenzini wam. Egameni lenkosi uYesu waseNazaretha, uYesu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba nakumama Ntsibande, egameni lenkosi ethu uJesu Kristu, nabazalwane basendlini basezweni endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba uyakhile impilo yami kusukela nje ngingene ekhaya leZwi. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, uyayisiza njalo impilo yami. Ngibonga nje nemikhuleko engiyitholayo Nkosi la ekhaya leZwi, iyayakha impilo yami. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi uyigcinile njalo impilo yami. Ngibonga ukuthi noma ngigula ngiyayidonsa imikhuleko kaBaba, ngikhuleke uNkulunkulu angisize. Bese ngiphinde ngibonga nokungena emkhosini ka-21 days. uNkulunkulu ngiyabona impilo yami ehamba nayo. Ngiqala ukuthi ngingene enkonzweni yomkhosi omude othatha isikhathi eside kangaka, kepha uNkulunkulu ngimnika udumo njalo ukuthi uNkulunkulu njalo uyayakha impilo yami, uyayisiza impilo yami. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Ntsibande nakumama Ntsibande. Ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga intshumayelo, ngizobonga umoya engcwele owangena kubaba Ntsibande. Ngisalalele manje ekuseni mayingena inkonzo yasekuseni lena esade sithumele wena, ngilalele esasifundisa ngokuguqulwa kwengqondo. Ngoba bazalwane bengike ngithi ngiyakuzama konke, ngizama ngiye enkonzweni ngikhuleke ngenze, kodwa ingqondo yami ingcolile, ingcole ngisho ngithi ngisenkonzweni usathane eyintshontsha ngohlobo lwesimanga, eyintshontsha ngithi mase intshontshela inhliziyo yami ebuhlungu, ungazi ukuthi fanele lento ngiyenze njani, futhi ngekho engingambikela. Langalimbe ngezintshumayelo ingane ifakaza lana ukuthi ingqondo yayo iyayithiba kanjani, iyafakaza, yayisho inkinga. Awu, ngabona ukuthi nayi indaba la ikhona, ngasibhala leso sono, ngasivuma. Ngamhlanga isibhalile leso sono, kwayilanga lami ngiphumula khona, nakuba isebeka kodwa akusafani njengakuqala. Ngangazi ukuthi lesi sono, le nkinga engaka ngizoyithini. Ngiyabonga ungene ekhaya leZwi, ngiyambonga umbuso wangifaka ekhaya leZwi. Siyabonga baba Ntsibande, siyabonga umoya engcwele okhuluma kuwena, siyabonga uNkulunkulu. Ngifikelwa inyembezi mangilalele, inhliziyo yami ngiziba buhlungu phakathi ngoba
besikholwa sihamba sithi siyenza kodwa usathane esizuza ungazi ukuthi kanti yini le fanele ngiyenze ikuphi la fanele ngilungise khona kodwa ngenxa ukuthi besingafundisekile besingazi ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi uNkulunkulu akubusise bamsebande nomama anibusise kakhulu angazi ukuthi ngathini kodwa uNkulunkulu yena ohlola inhliziyo yami uyabona okungaphakathi kumina uJesu Kristu inkosi amen. Amen baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Baba umpostoli ngifisa ukudelete ngaboni sekuningi kakhulu sekweqile esikalweni. Baba angifisa ukukhuba njengoba uhlala usifundisa ukuthi singeqe esikalweni. Baba bekuyilokho ukuthi ngibonga uNkulunkulu ukuthi kulo mkhosi ngibona enqobela izifo ebezikhona phakathi kwaleli khaya phezu kwami naphezu kwabantwana. Ukugula bekuyisimangaliso, ukugula bekushintshashintshana, usathane besenquma enhlizweni zethu ukuthi ayisoze yelapheka lento sekuyoba ukufa siyofa nakho. Kodwa siyambonga uNkulunkulu usenzela umusa. Siyazi nokunye okungakenzeki uNkulunkulu uzosenzela khona. Bekuyilokho nje ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngisuke ngenaba kakhulu kuleya VN yokuqala ngabona seseqele esikhathini baba umpostoli asishoyo. Nami ngibalekela ukuthi incike yenkosi ngayikhubi ngayonela usuku lwayo. Lapha uNkulunkulu asinqoma ukuthi asigcine khona. Ngiyobuye ngiqhubeke nakusasa inkosi mingivusile ngenzele umusa. Ngithi kodwa leli gama elithi uJesu Kristu inkosi lisimanga bazalwane liyamangalisa. Nokuvuma izono bazalwane kuyamangalisa kuyawenza umsebenzi uma ukwathatha nje wabhala uNkulunkulu khona into ayenzayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela ubaba noma bingelela ekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi angibulele ukuthi ngimobi kangakanani. Inkonzo yayizolo bazalwane ingithobisile kakhulu lapho inkosi ingibulela ukuthi ingqondo yami imbi ingcolile yakha izinto. Bazalwane bengikhala ngilila ngizibona ukuthi ngiyisuni kangakanani ngimnxusa uNkulunkulu ukuthi angithethelele engibulela futhi nezona engizakhile ngengqondo futhi ngiyamnxusa namanje ukuthi ngicela ukuthi angibulele ngoba ingqondo ngempela iyazakha izinto yakhe izithombe yakhe izinto ezingalungile ezingcolile phambi kaNkulunkulu. Eyami ingqondo ibinjalo bazalwane. Ngikhalile ngamnxusa uNkulunkulu bazalwane bengingasenandaba nalabo engisebenza nabo engihlala nabo endlini indlela ebengilila ngayo ngizisola phambi kaNkulunkulu ukuthi ngimubi kangakanani futhi namanje kusadlengezela inyembezi uma ngicabanga ukuthi ngimubi kangaka phambi kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo ekhaya leZwi, makabongwe makadunyiswe ngentaba yendlu kaJehova, makadunyiswe ngekhaya leZwi. Angazi ukuthi bengizombuleleka kanjani ukube kuthiwa uNkulunkulu akekho akasebenzi ekhaya leZwi. Ngiyambonga ngiyamdumisa ngiyamtusa ngithi akekho njengaye. Ngiyayithi akekho njengaye. Ngiyambonga nangalo mkhosi bengikhuleka ngithi angifisi lo mkhosi uphele ngingambulelekile kungekho uNkulunkulu akangibulela khona kodwa ungibulelile ukuthi ngimubi phambi kobuso bakhe ngidinga ukuhlanza ingqondo yami. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi emkhulu iphutha engilenzile mina ngokulalela umkhuleko wabaseRoma. Bengilalela abaseRoma nje kuphela. Umkhulu masesho emva masethi umkhulu angisho emva kwakhe ngilalele yena ngingabe ngisawulalela umkhuleko ngojomba umkhuleko ngizolalela umkhulu la asuke asho khona ethi asisho emva kwakhe. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu angithethelele ngoba ngibonile ukuthi kahle kahle umkhuleko unamandla. Sengenza sure ukuthi nje ngiyalalela umkhuleko mase ngiyavuma emva kwamkhulu. Angisajombi nje nakancane ngoba ngiwabonile amandla omkhuleko. Kahle kahle umkhuleko wonke uyasebenza ngoba umkhulu usuke ebala zonke izinto umuntu asuke ezemphethe eqalekisa yonke into. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angisize kulapho ngoba cishe ngabhubha ngenxa yokuthi ngithi mina angilalele umkhulu la asuke esezivumisa khona
kodwa ngibonile ukuthi uNkulunkulu usebenzile kakhulu mkhulu. Ngicela ukuthi uNkulunkulu nje angithethelele, angixolele. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi, kuye kwaba nombono engiwubonile bazalwane. Lo mono ubuyisimo somuntu wesilisa kwamandla obumnyama. Bazalwane, lo moya uye walokhuza, ubukhuluma uthuka inhlamba, usho konke okuhlambalaza uNkulunkulu. Engazuthi kwakhona into efika iphimbo lithi umoya wamandla ophika uKristu lo okhulumayo. Lo moya engazi ukuthi ubukhuluma ilimi ehlukahlukene. Uma ngabe ukhuluma benginesixuku, lapho nginesixuku inkosi engathi angipha amandla ukuthi ngikhulume nawo lo moya, ngiwutshela ukuthi awunasabelo pheka iy'mpilo zethu. Isimanga ukuthi mase ngikhuluma nawo wakhuluma isiZulu lesi engisikhulumayo, kodwa ngiwutshela ukuthi awunasabelo pheka iy'mpilo zethu. uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngithi angimbonge uNkulunkulu nami kule mini yanamhlanje, angimbonge uJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngivuke namhlanje nginokukhathazeka okukhulu emoyeni, kwazise nasebusuku amaphupho ami abe mabi. Ngithe ngisalele emini la kulo mbhede emkhukhwini engikhulekela kuwona, kanti umkhukhu vele awuvalekile kahle emakhonini, kunezimbobo nje. Hhayi-ke ngivuke-ke manje ngithi hayi, kube khona into ethi awuvuke ukhuleke. Uma ngithi ngiyavuka ngiyakhuleka, hawu, ngisazothi ngizoguqa ngikhuleke, hawu, nansi inyoka ingena ekhonini, iyangena iyahashazela, iyangena. Eyi, ngaleso sikhathi njena kuney'nkuni la phansi la ingenela ngakhona, iy'nkuni engiy'bekela ukuthi ngibase kumakhaza nayo yonke imfuhlumfuhlu nje. Eyi, ingene icashe ngaphansi kwalezi zinto. Eyi, ngilokhu ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi, ngidonse lezi iy'nkuni, ngidonse lezi iy'nkuni, ngize ngifinyelele ezenkeni elingaphansi, nalo ngilidonse leli zenke, sengiphethe iplangwe. Ivele le nyoka ithi manje iyabaleka igudla umkhukhu. Ayi, uNkulunkulu angipha amandla, ngayishaya. Ngibonga uNkulunkulu Baba Nsibande nebandla lonke. Ngithi uNkulunkulu uyabonelela ngoba uma ngabe bingena ebusuku, iy'nyoka zibashayile abantu, zivele zingene umuntu elele, ingene ngaphansi kwey'ngubo. Khona abantu asebeke bashona befa kanjalo. Ngiyambonga kakhulu, ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu osibiyelayo ngamandla wakhe nangothando lwakhe. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ufakazi lo bengibuthulayo namhlanje, ngithi ngiyambonga uNkulunkulu omiyo phakade. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ekhaya kwaNsibande, ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngiyaxolisa kakhulu, sengilesikhathi eside ngagcina ukudlulisa ubufakazi, kodwa uNkulunkulu kukhulu akangenzele kona. Kodwa ngolosihlanu oludlule ngangiphethe umkhuhlane ongajwayelekile. Kukhona into eyayibuhlungu kakhulu eyayila emhlane ingafuni ukuphela. Ngathatha umkhuleko ubaba kasinikeza wona, ngawubeka la emhlane nefoni, ngalandela ubaba ngemuva. Kwavuka ekuseni ngingasenalutho, ngasebenza ekhaya, kade ngingavuni noma ngiphefumule. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Anginawo-ke umbono, kodwa umama lona obekade ekhuluma izolo, ekhuluma nge-discharge, lento akhulume ngayo yakenzeka kumina noma ingafani neyakhe. Ngalala nje mina ebusuku, ngavuka ekuseni ngimanzi idece, ngathi Nkosi yami ngabe ngichamile yini, kwenzekeni kimi. Ngathi uma ngibheka ngabona into engangilele ngayo ingcole ngale ndlela eyisimanga.
kukhona ukungcola ungathi ngichamile. Lento uma mangiyiwasha lutho ayiwasheki. Umantrasi kwakuyintamanjana amancane nje, futhi engathi mangiwasula asule kahle futhi kakhulu ukushesha kwaphela. Kodwa la empahleni lutho, eshidini futhi lutho, leli bala lokho likhona. Uthe mayesho kanjalo ngathi Nkosi yami, ngabe kusho ukuthi ngangihlanzwa yini ngaphakathi, ngingazi kwakwenzekeni. Leya nto yangithusa kakhulu. Okunye futhi abelungu bami laba engangikhulume ngabo, ngathi yibona bazonginikeza imali yalapho bekade enkampanini ebengiyisebenzela, bese ngadilizwa kuyona, namanje basangikhokhela. Bangimangazile kulo nyaka futhi, bangimangazile nje kakhulu. Namanje ngisayibuza kwenzekeni, ngoba bavele nje banginika ama-present, baphinde bangiholela futhi le mali le yasemsebenzini engangiwusebenza before, baphinda futhi bangipha no-extra cash. U-extra cash abanginikeze wona kubo extra cash ongaphezulu komholo, umholo wabo abangiholela wona bona ngesingabo, ngoba ngiholela kabili. Bafike banginikeze imali yekhampani yami yangidilizwe kuyona, bese benginikeza u-extra cash, bese benginikeza umholo ukuthi nabo ngiyabasebenzela. Konke enhliziyweni yami ngikubhekile, ngambheka uNkulunkulu ukuthi muhle, ukhona, uyangithanda kakhulu. Bathi bazongikhokhela le mali until ngize ngithole umsebenzi. Ngaze ngayibuza ngothathapha umsebenzi sengimdala kangaka. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ophilayo, Baba uNsibande nakumama uNsibande, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu, kuningi ngeke kuphele, kuningi ngiyabona. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba Nsibande nomama uLady Apostle Nsibande, Baba ngiyaxolisa ukudilitha, ngiyabingelela ngokuzithoba, ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ukudilitha ngenxa yesikhathi. Namanje nake Baba ngithi ngicela nje Baba ukuzongena nokubonga uNkulunkulu kanye nobufakazi nje Baba enginabo. Kuningi Baba, ngiyazi ukuthi akuzophelela ngenxa yesikhathi, kodwa Baba ngithi ngicela nje ukubonga ukuthintwa, ukusetshenziswa kwakho uNkulunkulu, ukuvuma kwakho Baba. Siyakhula Baba usuku nosuku, ngiyakhula Baba, ngiyathinteka Baba, ngiyazibona uma ngabe lithizwi lithi dedani konke okubukeka konke okubukeka kukubi. Ngiyabona Baba kukhona izinto ezisalayo Baba ezimbi ekade nami ngiphila nazo, kodwa ngithi ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu. Baba ngiyabonga, ngicela ukuletha ubufakazi Baba nje ngokuthintwa Baba yizwi, nokuthintwa imfundiso zakho Baba. Kuye ngathintwa yizwi Baba kuMalaki 3 kusuka lapha I'm not sure verse 5 or verse 6, la uNkulunkulu ekhuluma ethi siyamphanga. Ngazizwa ngithinteka Baba, ngazizwa nginobuhlungu ukuthi Nkosi yami, kodwa ngaphanga uNkulunkulu mina bani? Wathi nichezukile ezimisweni, ithi kusukela ngesikhathi soyihlo nichezukile ezimisweni. Ngazizwa ngibhlungu Baba, ngayizwa ingithinta Baba le ncwadi lena, lelizwi leli langithinta kangangoba ngathi ngazibona ukuthi angilungile enkosini. Yini mina enhle ngiyenzela uNkulunkulu? Nginjalo ngizithola ngiya uNkulunkulu ngikhala. Kwaba khona Baba ukuhlupheka enhlizweni yami, ngaze ngahlala phansi ngalifunda lelizwi, ngalihlaziya nabantwana bami. Ngase ngibona ukuthi kukhona kufanele ngikuqale kulo nyaka omusha ukwenza kahle nami, ngoba uNkulunkulu uyasho ukuthi niyangiphanga. Ngasiqala Baba, ngazitshela ukuthi Nkosi yami nami ngicela ukwenza kahle. Ekuceleni kwami ukwenza kahle, hayi nginako nokubalisa nokuthi nemali ayikho incane, ngabalisa ngakho konke. Ngizoqala nokuthenga istationery uJanuwali, kodwa ngabona ukuthi kufanele ukuthi kube khona engikwenzayo. Uma nje Baba sengiqala ngithi ngihlanganisa imali ye-stationery, ngibona ukuthi ngikhumbula i-stationery sangonyaka odlule ngendlela esangibiza ngakhona, kube khona ukuthi Nkosi yami ngizokwenza kanjani ngoba i-stationery siyabiza, nomntwana ufuna ijezi elisha, ufuna amasokisi amasha. Kodwa nje Baba ngomusa kaNkulunkulu ngithe mase sengilungele ukuphuma ngekhaya, umntwana vele adenza i-stationery list, athi ma ungakuthengi lokhu, abala izinto eziningi Baba. Ngabona ukuthi uhafu nje walezi zinto engizozithenga zikuzokwenza umehluko Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu nangama-result omntwana kade ehlulwa yi-maths iminyaka emithathu esikoleni. Ngiyabonga nokuthola i-transport, umntwana kade engayitholi i-transport isikhathi eside, kodwa bengamthathi ngenxa yesimo sakhe. uJesu Kristu uyinkosi Baba, siyitholile imoto.